Umagambo mangekazi mamsuthu ubhele lamdinga isikhathi esimantengentengane. Awu siyayazi isho lento awusuka manje. Awuda nkosazana ngicathu wajabula nami phela ngingafika nje ebona ukuthi mina nami sesihlangene sisakha lento lento ethenhle sithi abazukulu abahle. Uyababona nje sebegijima lapha ekhaya kithi. Uyayibona nje uyasakha lesi sithombe kodwa nkosazana. Hawu kodwa futhi sojaha indaba yabazukulu sisabancane nje thina. Ubona nje uma lapha ekhaya usona umsizi ke manje. Sakwazi sinzala. Ubona ngize ngathwala nje isidunu kuhle kwenyusi ngiza la ohambeni ngisuka le kwaNimandlo. Bengizobheka yona le mbali ngafike ngayifiki. Ngiyayibona ukuthi le mbali le awusakhiphi olunyawo. Okay futhi ngiyakuzwa. Inkinga phela sisebancane nje kulezi zinto safuna sikhulume nabazali sibuye sikhulume neqhikiza ley'ntombi. Ngingazifikela mathupha nkosazana. Hayi kulungile futhi. Sesiyobuye sikhulume mhla size emfuleni futhi okwamanje lo daba samele siyolubikela iqhikiza. Usungavele ujaje ngokubonayo nkosazana ngoba hayi mina sengibone kodwa. Yabona nje mina ngibona wena. Ngibona nje imbali enhle ekhulise kahle ekhule esibandeni esihle uyaqhakaza. Hayi futhi ngiyakuzwa kodwa ke kwamanje ake sithathene amabhakede sihambeni lo daba kumele siyolubika kwiqhikiza lethu. Hayi ngiyangikuzwa nkosazana uma usho njalo khomba ukuthi umthetho la ngakini usabanje ngokuyiwo. Kufanele ukuthi ngilila ngithi phela bathi izinto ezinto ziyalinda nkosazana. Yebo izinto ziyalinda. Ziyalinda nkosazana. Kahle phela. Hayi ku right. Ubani hamba nalezi ngane laphana? Muyibo. Ngambona lo ngathamba nale yakho. Lo gqoka isikibha sengo. Eh. Awu ngiyambona lo yambhemi. Ngeke. Awunikele khona, awunikele khona. Ngeke uyithathe intombi yakho. Hayibo, futhi ngazi ukuthi akuyena wale ndawo. Yazi ngiyaqala ukumbona lo mfana lo. Wena uhamba nentombi yakho, ambo. Dinero vilangeke. Vilangeke. Sidlala abafana. Ya. Awu. Ubamba nje lo mfana lana. Ayi singeje isilima siqhamuka ngala ngala. Asazi ukuthi sisalaphi nathi. Maye lo muntu wami usemqomile lo mjidi. Hey. Hayi nami angimazi udadewethu ukuthi wenze njani. Okay, hayi uthi ngizozizwela kubona. Yabona yabona mase sekushaya le ngoma le. Yawona. Sishaya ingoma emnandi. Ngeke ngithi uma ngiyishaya lapha. Wadlula nje ngibonile. Hamba kahle sana nawe. Hamba kahle mfowethu. Hayi ku right. Kuhamba kahle kwena. Hayi ku right. Ngikhona. Yeah. Manje thini? Sithini kanjani ubani? Hayi bo kahle. Mana mina. Ngabe sengibonile ngane. Ongitshela mfowethu uqhamuka ivele. Hayi mina insizweni ngifowami Mkhize mina ngiqhamuka leka noMandlovu phesheya. Usuka leka noMandlovu uzoshela intombi zethu la. Azikho intombi lengakini. Hawu uma kuyiphutha kunewethu hayi phela liqhosha libhekile insizweni kodwa phela nawe uyazi ukuthi ayicosha phansi. Yeah, iyayikhishwe esweni. Oh, nanamagama okudelela vele insizwa. Hawu, phansi sengiyona. Sengiyona. Manje usho ukuthi ngokufika kwalo mdida ke wena manje nakusho ukuthi mina ufika usangithanda. Ingane ihlale phansi zangilinda washela, washelisa. Azange ngishelise wathina ubhuti kwani. Uthi ubhuti ndini loyo. Wangibikela ukuthi khona amabheka lapha yakubi salikwazi ihleli sodwa. Mahleli sodwa wena ungena kanjani la? Azange ngize ngimvume ngithi phela osisi bazobikela ngoba sebebone lento eyenzeka. Kham kwenza ngale emfuleni. Osisi lo uqhamuka ijongo laseGoli. Uqale ngokuthi kuqhamuka umfana wangale. Wathi wamisa sihamba naye. Bamshela waqhamuka ijongo sebeyambanga. Uyafika leyo waseGoli useyamxosha. Uxosha lo wokufika lo wangale. Qiniso. Iqiniso lelo mina nje angimthandi nje ukuthathana nalo wangala. Angimthandi nje ngoba ave nezingane sisi. Unengane? Hayi umithisile. Wazi kanjani? Hey, angifisi. sisi nanokuthi Ukwazi kanjani konke lokho? Ukuthi udadewethu angimthandeli ukuthi nje athande nabafana abangasile bandla. Akasile ibhuti aseGoli. Lo wangala ngala kaMandlovu. Uthanda ijongo wena? Yebo ngimthandela ijongo nje lo wakaMandlovu angimthandeli. Imakwani Mandlovu into ayenze nangayithanda kuyena? Wa ukuthi nje umithisile futhi unengane eziningi. Angiboni ukuthi angathanda naye ngoba yena usayi-virgin. Kuyiqiniso lokho? Kuyamanga. Ntombi iqiniso yini? Kuyamanga konke. Yini iqiniso? Akukho uhambe nengane lokhamanzi emfuleni. Ngeke sekuthiwa uqhasa usuqhasa abafana. Angizange ngiqoma. Angisangiseni iduku ufuna ukujola. Yabo nje igoli swami ngeke uzuze umthathe. Hayi bo mina ngithandela ufuna ba. Ngithanda ugaywa kaMandlovu. Lalela ke ngephasika ngifuna zitholane phezulu. Zaqhathwa ozohlulwa lutho ozowina ngimisa iduku yaqoma kuyazi ukuthi uthanda. Mina noma angahlulwa okaMandlovu ngihamba naye. Angeke phela kwenzeke lokho sisi wami ngisaphila ngoba phela wena loya njengoba nengane ezingaka angeke kwenzeke lokho sisi. Sisi umncane musukhuluma indaba zethu awunginiki ithuba. Ngithi ntombi kayise angeke kwenzeke lokho. Insizwa insizwa ngamandla ayo ngephasika zitholana phezulu esihlahleni. Ozowina uzomisa naye iduku eqome kwazi ukuthi uthanda. Ngiyathola ubhuti wangazi igama. Ewu noma ngakwazi igama kodwa kodwa ngiyacabanga ukuthi ngokuhloba kwakho mhlawumbe wayengezintombi uyikhuleka izintombi zalabini. Yebo ubhuti uqinisile ngikhuluma ngale ntombi zasowangena. Beke kwaba nombiko la okade ufike nengane zasekhaya oqhamuqhamu bevele emfuleni engathi ubhuti ube nesifiso sokujola nodadewethu. Into yasemzini injani? Awubufisa ukujola naye noma nqoma. Hayi kusashaya lemhlophini futhi. Kucikizwe mama ngoba kahle kahle ngifuna ukuthi kuphethe lapho bengifuna ukuthi ayogadela emagcini akithi kungifise ukuthi abazela kwamafa. Ogcwabe kahle begubhela embono mhlophe naso usindele lokhala amasisifu. Ukuthi ke ubhuti bekade kunembangi engathi unembangi. Khona elinye ijongo elangala ngakonto engathi nale umthanda. Okay. Nayo inesifiso nokuthandana nodadewethu intombi kayise. Hayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Njengoba sezitholana phezulu kwehlahleni oyobe sewina obe semisa iduku nodadewethu osali osala kanjalo. Angiveli insizwa insizwa ngamandla ayo. Hayi ngiyakuzwa ntombi. Njengoba njalo bese ngitholana phezulu.